Ngokusho kaMkhwanazi, zimbili izinkampani zabangcwabi ezasetshenziswa ukuze kugcinwe isidumbu okwathiwa ngesakhe. uMuzi Hlengwa nongumengameli wenhlangano yezinkampani zabangcwabi kuleli iNafupha SA uthi nakuba uMkhwanazi esaphila kodwa ngokwemininingwane abanayo isidumbu esasinegama lakhe kanye nesibongo kwanikezelwa kunkampani yabangcwabi ngoMandulo ka-2023. Emva kwalokho wadluliselwa emndenini owathi uyizihlobo zakhe. Uthi inkampani yabangcwabi ayinacala kulolu daba. Unfortunately, we are not the ones who declare people deceased. We are not the families. As the industry, we only receive a body once it's been declared deceased. I want to clarify that Novus Funeral has absolutely nothing to do with anything of this case. Uthi amaphoyisa, umnyango wezasekhaya kanye nesisulu kwakumele belisukumele phezulu lolu daba ngomhla ka-12 kuMandulo ka-2023 ngesikhathi kusolwa ukuthi kukhona ukushaya amanzi. From 2023, no one has ever set his or her foot in this mortuary. In fact, the deceased, the Mzwandile, the one that is alive, should have been here to say, see, this is me, I'm not the one that is lying on the tray. He did not himself. The police did not come, the Home Affairs did not come, and there was no court order that was stopping the family, the other family, from taking the body that belongs to them. Amaphoyisa aKwaZulu-Natal yima esazokhipha istatimende ngalolu daba. uMzwandile unxuse ukuthi kuphuthunyiswe uphenyo ngoba sekukaningi ethola izinsongo zokubulawa.